Sanibonani bakwethu, ngikhuluma noNjabulo. Namhlanje bakwethu ngizonethulela nje ilokhuzana inetwork entsha noma engathi iproject entsha la sizokwazi khona ukuthi sithenge khona ama-product uphinde ubuyelwe imali yakho futhi emva kwa-45 days. I-product yokuqala esinayo sine Trivita bese sizoba neRoot Elix yabesifazane. I-Trivita lena isebenza uma ufisa ukuthi booste umzimba wakho, ngabe unesifo senhliziyo, unenkinga yamabala emzimbeni, ushodelwa igazi, unenkinga yokuqumbelana esiswini, inkinga nje yokungadli kahle ngoba siyazi ukuthi isikhathi esiningi asidli ukudla oku-right. Abanye abantu sebaze bashintsha ngisho isikhumba sabo ngenxa yokuthi vele ukudla esikudlayo akukho right. So le product lena njengoba ubona siyisungulile nje, inhloso yethu ukuthi ukwazi ukuthi ube nemali ezongena ephaketheni at the same time ube uyithengile, but kube nemali ethile ozoyibona ingena. Kusho ukuthi ngenye indlela le ndlela enjengalena iyona ndlela entsha lena esizama ukuthi sikhombise abantu ukuthi sikhona indlela bafethu zokuphila futhi uphile impilo engcono futhi ube nemali, uyabona, ube nemali futhi imali ebhekile, hayi imalana, uyabona. Yeah, but kuye kufune indlela ezithile ukuphila kanjalo, noma kuye kufune ukuthi uxhumane nabantu abathile abanaleso siphiwo esinjengaleso, right? Ngizolokhuza nje la iproject yethu ibizwa ngePure Spring. Pure Spring okusho ukuthi idila nama-product. Ngizofaka nje la ukuthi imaphi lawo ma-product, okusho ukuthi la sinohlelo lwama-product akhiqizwe from scratch. Right? Bese siba nama-product asuka from other companies. Right? Example. Ake sithi i-example njengobani, ngizobala nje Shoprite, ngithi uSpar, Pick n Pay, or Usave. Yabo, etc etc. Singabala noma ngabe imaphi ama-companies, right? La sikhuluma ngama-companies, lama-companies singasho sithi ayi-middleman, bangama-middleman ngenxa yokuthi umkhiqizo awuphumi directly la kwaPure Spring, kwaPS, kanti ophuma kwaPS usuke ukhiqizwe from scratch, right? And then lo esiwukhiqize from scratch yilo. Esiwukhiqize from scratch. Okay? I-tree
vita and nale yabesifazane futhi esibiza nge-root helix. And root helix, right? Right. La i-trivita lena ngizothanda ukuthi ngivule nje la ngizovula nje lapha okay. Sivule yona ikhampani. Okay, sizoqala nje nganansi i-Trivita. I-Trivita ukuthi isizaphi? Isiza ekuremoveni ama-dark spots, cleaneni isikhumba, iphinde kubantu abasuke beshodelwa igazi ayive idlala indima enkulu. Abaphelelwa amandla, isifo senhliziyo, umkhuhlane, indaba ye-BP, cholesterol control, mawune low blood pressure, ukusho ukuthi mawune lokhuzana i-low blood pressure yakho ake sithi iyayinciphisa, lowers blood pressure, okay, iyayinciphisa ngenye indlela, uyabo? Okay, and then mawunenkinga yokungahanjelwa igazi ngendlela e-right, linga-circulate, iyasiza ukuthi igazi lakho li-circulate kahle. Into eyenza ukuthi li-circulate kahle ingenxa yokuthi ma isikhandile seliliningi, so into ebalulekile ukuthi kufanele inhliziyo ithi mayiphamba ikwazi ukuthi li-circulate ngendlela e-right. Right, isiza nakuma-bacteria nama-virus, bese kuzoba i-diabetes support, bese kuzoba ama-gut health, and then bese inciphisa ini ukuvuvuka emzimbeni nezinhlungu ezisemzimbeni, right? La ngicela ukuthi ungaze ushiye ivideo ujahe ezinye izinto kanti uphuthelwa izindaba ezimnandi engiza nazo, right? Ngicela ubukeke lapho ukuthi ke wena ke imali lapha uyenza kanjani, so ngaleyo ndlela uyisave kanjani imali uma ulokhuza i-product, any product. Ake sithi uma uzokwazi ukuthi uthenge noma ngabe yiphi i-product la, uphinde futhi leyo mali yakho ikwazi ukuthi ibuyele back kuwena, ukwenza kanjani lokho? Ngizokwenzela nje isibonelo, right? Ngizocela sibuyele la uphendula lowo mbuzo ukuthi wenza kanjani, right? Ngizocela ukuthi ke ngenze nje i-example, right? Example, isibonelo lesi, right? Ake sithi nakho wena ufuna wena i-Trivita eyodwa, okay? Engakanani? Eyodwa. Okusho ukuthi into yenzayo deposita u-560, deposita u-560, and then kwa-PS, kwa-Pure Spring, kwa-PS uzobe usuposelwa kwa-Pep Store, and then wena you wait, okay? How long? 45 days. Ayinto usuposela, imagine ukhiphe imali waposela i-product yakho, usulinda u-45 days, then after 45 days wenza njani? You get
usuthola malini manje usuzothola futhi wena ilokhuzana you get back imali othenge ngayo plus interest. Okay, ne-interest oyitholayo, right, plus interest. Okay, example, okusho ukuthi la uzobe usubuyelwa imalini. Ngenze isibonelo, makuwukuthi ulokhuzela njengoba ubona lo 560 u60 rand oplastic waba Pep Store osuku uzobhoselwa ngawo, and then therefore wena uzobe usubuyelwa imalini, imali ewu 663 after 45 days, right? After 45 days okusho ukuthi uzobe usubuyelwa u663. Okay, after 45 days, right? And then siphinde futhi sesisummarize la kwi system wena ngesikhathi uthenga le product, right? La ku system uyithenga ngaphansi kwe starter core package 1, i-core package 1, therefore uyithenga la, okusho ukuthi uklikha lapha ibutton. Emva kwalokho uposela wena u2 liter we Vitabox owodwa ozobe usudeliver wona kwa Pep Store, right? Therefore uzobe usuwenza wena u30% after 45 days, okusho ukuthi wenza u168 rand, uyabo, kodwa uyitholile futhi iproduct yakho. Ngoba into esigqugquzelayo ukuthi sithi bakwethu abantu abaphile, kunabantu abakhipha indodla zeimali, abanye baya kodokotela kodwa abakwazi ukuthi bephile ngendlela eright. La sishaya inyoni ezimbili ngetshe elilodwa, la uthi uthenga iproduct at the same time futhi ube wenza imali, yabo, okusho ukuthi wena after 45 days uzobe usuthola product yakho noma uzobe usuthola imali yakho ewu663 cent, right? Ngaleli ibhodlela ake ngichaze ke futhi noma singakayifaki lana lelokhuzana. Nanti leli ibhodlela elingapha kwa right wakho libizwa ngeroot helix simanga kwabesifazane. Elabesifazane ke leli kwabesifazane makukuthi unomaqondana wakho ulisebenzisa nje usasele u2 hours nikwazi ukuthi nibe ndawonye, and then wena ohlangothini lwakho mawusuposele lona kufuneka uthenge ubisi oluyiliquid, ufake nje efrijini lapha nothule ube wenze ezinye izinto, bese ke uyaphuza kusasele mhlambe i-hour noma u2 hours, kodwa i-hour noma kusasele 1 hour and a half, ku right kanjalo. And then emva kwalokho bese ushaya iglasi yakho. Hayi ke lapho ke uzawubona ke umshuko. So la kwabesifazane engakusho nje isiza ukuba cleaner ngaphakathi zonke izinto okungafanelekile ukuthi zibe ngaphakathi emzimbeni wakho, ukuze kube abesifazane aba right nabanezidingo nabanama benefit afunekayo, hayi izinto ezingadingakali emzimbeni. So ikhuculula zonke lezo zinto, iyakwazi ukuthi i-detox noma ziphume ngomchamo, iphinde futhi ikwenze ukuthi ube umuntu wesifazane alright mawuno partner wakho kakhulu. Abesilisa ke iyeza ayabesilisa ikhona futhi yabesilisa, but asikakayifaki njengamanje ngoba sisafuna ukuthi abantu bebefunde ukusebenza kwale system. So sisazoyibona ke le nizoba khona nje la kwilokhuzana kwi website. Okay, right, nayo futhi
uma uyithenga uyithenga ngaphansi kwalelo khuzana lelo, okusho ukuthi uyakwazi ukuthi uyithenge la ngaphansi kwale package. Makuwukuthi usuke ufuna amabhodlela awu2 ungena lapha 1060 rand, uma esewu3 ungena lapha, uyabona. Uma esewu4 uyakwazi ukuthi ungene lapha. Sisazowafaka futhi amanye, let's say nje uma kuwukuthi ufisa ukungena ngaphansi kwale amount le, and then ushuthi ubhosela wena amalokhuzana awu4, amabhodlela awu4. Ungasuseli-ke lapha yana uthi ngoba ewu4 yini imali bephambili, cha, lo muntu befuna ukwenza ngaphansi kwale mali lena. Therefore uzothola ama-product wena o2 litha abawu4 la, nokuwukuthi yila uzokwazi khona-ke ukuthi uthi uma usubhoselele abo2 litha ukwazi ukuthi wenze i-profit, right? Ngaphansi kwalama product asazoba khona ama-product la esingasho sithi azoba i-combo, i-wholesale price, la uzokwazi khona ukuthi uma wa-order in bulk, uyabona. Khona abathanda ukuthi bewadayise, uzokwazi futhi ukuthi wenze kanjalo kwa-Pure Spring, right? Asigcini-ke lapho, right? Ngizocela ungilalelisise kahle-ke kule party esizongena kuyona njengamanje. Ngizocela ukuthi nje ngivule la images. Angeke sigcine lapho, sizophinde futhi usuzokwazi ukuthi uthole igrosa kalula uphinde futhi ubuyelwe imali yakho. Uzokwazi ukuthi futhi uphinde uthole igrosa laphana. Ngizokwenzela nje isibonelo kwaSpar, uthole igrosa yakho, ushuthi ngenye indlela uPure Spring uzokwazi ukuthi akuthengele igrosa yakho oyifunayo laphayana kwaSpar. Ake ngikwenzele isibonelo-ke lapha, ngicela ulalelisise kahle ngoba lapha siyafunda lapha, sikwi-education lapha, right? Ukuthi wena igrosa lapha wenza kanjani mawulokhuza, mawusuke ufuna igrosa yalapha. Ngizokwenzela isibonelo. Le part fanele ucophelele ukuthi uyalalelisisa. Lapha ngicela ukuthi silandele exactly njengoba sizochaza, right? Number 1, wena lo you, okusho ukuthi let's say ufuna igrosa, ngizokwenzela isibonelo, mhlawumbe ufuna igrosa ka-1500, right? Okusho ukuthi na 1500 usunawo, yabo. Sizothi nje 1560 la ozindleko zoplastic wakwaPep, noma kungekhona ukuthi igrosa yakho uyithola ngoplastic wakwaPep, but siyesihambise leya lokhuza leya amount. Then istep esilandelayo wena lo, and then kuzokwenzakalani ke manje? Then into oqala ngayo you deposita wena kwa Pure Spring, and then okulandelayo mawusu depositile, right? Udepositile la, and then bese uwasho futhi ukuthi okay ufuna wena igrosa yale mali. Lapho uhlakaniphile, ngicela ubuke kahle lapha, you are wise. Awufananga nomuntu ovele wathatha le mali wahamba directly. Wena ube la ube ohlakaniphile ngoba uyazi ukuthi la mawuthenge via uPure Spring kwa PS, via uPS uzofaka lelo khuzana kwa PS, uzofaka le mali kwa PS, and then you wait u45 days. Angithi emva kwalokho mawusulinde u45 days
once nje kwaphela lo 45 days wakho, and then uPure Spring kwa-PS bazothenga igrosa yakho, bazothenga igrosa yakho. Angithi uzobe usuthengela igrosa yakho la, right? Igrosa yamalini ka 1,500. Okay, le grosa mhlawumbe omunye uzobuza ukuthi njengoba mina ke ngihlala eMandeni ngizoyithola kanjani? Kuspa oseduzane nawe uzoyilanda ngevoucher. Uzothola ivoucher, wena uzoya lapho ne-ID yakho uyocollecta igrosa yakho, uye uthenga izinto obuvele uzoyithenga, right? After that i-voucher for grocery, ngixolele ngespelling mhlambe lapha. Okay, right, for grocery. Okay, esithi ukunciphisa la uzobe usuthengelwa ilokhuzana leya form kwa-PS, bazobe sebekwazi ukuthi bethinte lowo spa oseduzane nabo, and then okuzobe sekwenzeka bese uyothenga igross, and then emva kwalokho ngilandele kahle, you wait u-45 days. Mawusulinde u-45 days, nazi indaba ezimnandi, then you get, right, you will get 1,500, 1,500. Ake sithi la ngizobala nje, just a moment, 1,500 just a minute, just a minute. Okay, la okusho ukuthi lapha after 45 days wena uzobe usuzuza imali elapha ko 1,950, 1,950, right? After 45 days. Majina ke, number 1, udeposite u500, 1,560, and then washo futhi ukuthi ufuna ini, 1,560 washo ukuthi ufuna igrosa kwaSpa, correct? And then walinda u45 days, and then abakwa-PS base after 45 days base bekwenzela i-voucher yakwaSpa oseduzane nawo, wena wahamba wayocollecta leyo grosa yakho, waphinda futhi walinda u45 days, warequesta ke manje ilokhuzana yakho, okusho ukuthi warequesta imali yakho. Njengoba urequeste imali yakho, urequesta imali wena awumajini uzothola imali enenzuzo yayo. So njengoba uthola imali nje enenzuzo yayo, uthole igrosa waphinda wathola imali ngaphezulu, yabo, ikanjalo nje lento. Okusho ukuthi wena masinga conclude nje la, number 1, uthole igrosa,
Number 2, waphinda futhi wazotholani? 1,950 after 45 days. Yabo? Uthole igrosa, waphinde wazothola ulokhuzana u-1,950 after 45 days. Ngitshele ukuthi ke impilo ayiyini phambili na, right? And then emva kwalokho done. Usungakwazi futhi ukuphinde futhi uqale phansi usho okufisayo, right? Mhlambe let's say mhlambe makuwukuthi mhlambe ufuna enye product ngaphandle kwegrosa, khona ozothi mhlambe ufuna inyama. Ake ngithi nje khona ozothi no, ngizoba nomcimbi mina. Ake sithi khona ozothi ngizoba nomcimbi, ukunokuthi ngiyobeka le mali yami ebank, kungcono ngizoyifaka kwa PS, right? Kungcono ngiyifake kwa PS ngoba ngiyazi ukuthi bazokwazi ukuthi bangizuzise, right? Ake senze isibonelo. Mhlawumbe ake sithi uzoba nomcimbi, kunemali ofuna ukuyigcina, let's say u-5,000. Mhlawumbe imali yenkomo le, yabo, u-5,000. And then ufisa ukuthenga inkomo, kodwa le mali iwu-5,000, right? Njengoba iwu-5,000, ake sithi la okay, ngesithi ukwelula kancane la good. Wena you want to buy a cow, okay? Ufuna ukuthenga inkomo la. Okay? And then what you do, you deposit le lokhuzana le amount, and then you wait for 45 days, and then kulo 45 days, right? Kulo 45 days thina esizokwenza, ake sibone la, ngoba okay bengikwenzela nje isibonelo la, inkomo ayibizi le mali le, yikho ngibone ngathi ngiyabambeka kancane ngoba ngihambisana namanani einkomo njenganamhlanje. Isikhathini sanamhlanje inkomo sezaba ko-10,000. Mhlawumbe let's say ngizokwenzela nje isibonelo ngamaboma, ake siushintshe lona sithi u-10,000 la, ukuze ikwazi ukuqondana lento, so that sizokwazi ukuthi sifunde isystem le. After 45 days yini esizoyenza na? After lo 45 days wena uzosho la inkomo sidayisa khona, lapho oyibone khona, uletha ama-details akhona. Inkampani lona kwa PS bazokukhokhela lapho, ngeke uyithole wena directly ngoba wena uthe wena ufuna inkomo lapho, wena uzokhokhelwa le mali lapho, yabo? Not ukuthi wena uzoyilokhu ngoba uthe wena usayinile wathi ufuna inkomo, then you have to submit ama-details alapho ofuna ukuthenga khona inkomo, and then abakwa PS they will pay on your behalf.
okay, bekhokhela bazokhokhela lapho lo 10,000 and then wena uzohamba ke manje usiyolanda leyo nkomo lapho angithi yabo uzohamba usiyolanda leyo nkomo lapho okay uzohamba usiyolanda leyo nkomo noma bazokunotifya labo ukuthi okay wethu usukhokhelwe inkomo yakho khona abasithintile lapha bakukhokhela and then usungayilanda inkomo yakho and then emva kwalokho uma usuyilandile and then you wait 45 days and then after 45 days uzobe usuzuza ngisashaya ibalo la after 45 days after 45 days 30% after 45 days uzobe usuzuza usubuyelwa wena imali ewu 13,000 ngisazoyiqinisekisa lezi ibalo lezi ya but uzobe usubuyelwa imali ekanje 13,000 plus or minus plus or minus yeah kodwa not less than 13,000 13,000 plus ake ngithi 13,000 plus yes shuthi isenokuba u13,000 or plus ngoba u45 days not 30 days uyabona that is why ngithi plus lapha ya right so la inhloso yami ngizama ukuthi ngikunikeze iID asikhumbuleni ukuthi iplatform yethu eyama product eye product not ukuthi wena uzolokhuza uzothola nje imali kuphela right okusho ukuthi la sisazokwandisa la okay ngenye indlela cishe siyacacelwa ke manje ukuthi ilelo khuzana isebenza kanjani and then okay ake size lana ke ama details ala ake sithi wena mawuzosebenzisa le site le uyakwazi ukungena kule site okay uyakwazi ukungena kule site usebenzise lawa ama details kumbe leya link URL iseyintsha isazophinde futhi iupdate ngoba sisazoyilokhuza ngoba iseyintsha uyabona yeah so ngaleyo ndlela uzokwazi ukuthi uthole amalokhuzana ama-update ngokuhamba kwesikhathi and then mesikhathi ungenile lapha kuleya site kwi-site uzokwazi ukuthi uma ungena kwi-dashboard yakho even ukwazi futhi nanokubona ama-details akho uma kuwukuthi usudepositile ukuthi awu into yami engathi ihamba kahle nakhuyana ngiyabona ama-details ami sebewafakile u-admin usewafakile usefake zonke izinto uyabona ya uzokwazi ukulokhuza ukubona yonke into ngoba uyakwazi ukuthi ungene lapha kwibhathini and then mawusuqala uhambo lwakho and then ngesikhathi ubhaya futhi uzospecify ukuthi ufuna ini makuwukuthi ufuna igrocer
kubalulekile ukuthi ukumenshine lokho kusho lokho, uyabona? Yeah, so uyakwazi ukuthi usho kanjalo, right? Engingakusho la le ndlela lena bakwethu very simple. Nakho okuzokwenzeka, uzokwazi ukuthi you can buy anything, yabo, that you want at any time. So ngaleyo ndlela umuntu osuke ethengela, right, la kwa PS ake ngithi ukunweba la kwa PS bagodi ngani ngenxa yokuthi you get back your amount with a profit, right? You get back your amount with a profit. Okay? When you buy a product, right? So inkampani esizosebenzisana nazo ngizozibala: Shoprite, uSpar, Pick n Pay, ama-butchery, ama-Boxley store, ama-firm, ama-wholesalers. Kuzoba ama-garage eyimoto. Ake ngikwenzele isibonelo ngegarage leyimoto ngingakayi kude. Ake ngilokhuze la ngoba ngisebenzisa i-chart la. Let's say u-driver, hey bafowethu, kuzohanjwa kakhulu la. Let's say you unemoto. Let's say you have a car, right? Mhlambe uyafisa nje in future ukuthi uthenga upetrol. Mhlambe ufuna ukufaka upetrol. Let's say ufuna ukufaka i-full tank ka 1000, right? Then you deposit la lo 1000, then you wait 45 days, and then after 45 days abakwa PS bazobe sebekhokhela, they will pay lelo garage. Then wena you need to submit i-ID yakho to that garage. Once iyaconfirmwa, and then bazobe sebekufakela lo petrol we-1000, right? Unciphisa la. Yes, bazobe sebekufakela lo petrol we-1000. After that
yini ezobe isiyenzeka lapho. After that you wait 45 days. After that you'll get how much? 1,300 back into your pocket, right? And then usukwazi ukuthola futhi after 45 days usuthola lo 1,500 back into your pocket. So ngaleyo ndlela kufana nokuthi mungathi uyabheka kahle la kufana nokuthi wena ngalo petrol obuthenga uthole mahala mungathi uyabheka kahle, right? Kufana nokuthi uthole mahala lo petrol lo, okay? And then okwesibili kwaba ukuthi waphinda futhi amanye ama-benefit wathola back 1,300. Mawuzoyibuka kahle lento, cela uyibuke kahle, yebo. So yayibona lezi zinto ukuthi uyizuze zonke, but wena ukhiye wakho ngaleli ya 1,000 ulandele iprocess, kodwa ekugcineni wagcina uzuze yonke lento. Uthola ilokhuzana ye-1,000 walinda 45 days waphinde wazobuyela futhi 1,300. Ekugcineni uwena umuntu osuke ezuzile, right? So ngaleyo ndlela leyo, if usuke wenze kanjena, you can use le formula to get anything ngaphandle kwemoto, ngoba abantu emotweni vele kufanele ama-installment akhokhwa khona, kodwa ngicabanga ukuthi ngokuhamba kwesikhathi siyokwazi ukuba nezinhlelo zalapho. Kodwa njengamanje bengikwenzela nje izibonelo, sisazogxila kakhulu cishe sizogcina okwamanje kulezi zinto ezincane, uyabona. So nazi lokhuzane esisazodila nazo, ngoba munganakisisa lama companies iwona angama-caterpillar emndenini yethu, iwona awukhiye emndenini yethu, iwona ngaphandle kwawo angeke kuze kwenzeke lutho. So if wena kuwukuthi ukwazile ukulandela le process, kuningi ongakuzuza kwa-PS kalula, impilo futhi ingaba lula kakhulu. Kodwa nje ngizo-advise kakhulu mawusuke ufuna like into enjengoma-grocer, kufuna lelo khuzane uyiplane in advance. Zisencane lezi nkampani ongibona ngiyifakela, ngingafaka nje inkampane ziyingubo, zincane bafowethu. Ngafaka iy'nkampani eziyicathulo, kuyafana ney'ngubo, yabo. Angazi ngingafaka iy'nkampane, let's say zokudla for fast food. Fast food, abantu bayayithanda phela izinto ezimnandi bafowethu. Fast food like KFC, yabo. Singafaka futhi inkampane like ake ngithi nje ETC la kanjalo, yabona, ngoba ezinye ngizobuye ngiyikhumbule, kodwa ngithe ngifake engisayikhumbulayo. Wonke lama companies ngisho ngabe kuthiwa inkampani iyakwa furniture, na
nakhona futhi kuzoba nembandela ngoba kwesinye isikhathi ucash asibi nawo eduzane, kanti lezi inkampani ivumela ukuthi udeposite ngenxa yokuthi izinto zakhona zibiza imali ezinkulu. But akhona ama-arrangement engasho ngithi sizokwazi ukuthi siwaplane. Kodwa nje lezi inkampani ezinye sengiyibalile njengo-Boxstore nje, mhlambe let's say eBoxstore ufisa ukuthi uzoba nomcimbi, mhlambe ake ngithi nje mhlambe uzofuna utshwala khona, yabo, ake ngenze nje isibonelo, mhlambe ake sithi uzofuna khona utshwala kuka 10,000, yabo. Ake ngizothatha isibonelo esisodwa, let's say uzofuna eBoxstore utshwala kuka 10,000. Sizoya kulesi selokhuzana la cishe esenkomo la, angisazi ukuthi sikuphi lesi. Okay, ake sithathe la esenkomo. Let's say eBoxstore ufuna utshwala ka 10,000, then sishintshe la, ufuna utshwala la, ngizothi eBoxstore, yabo, ngoba ngazi hlobo luni lukatshwala ozobe ukufuna. Right, Boxstore la, right, then udeposita lo 10,000, uzolinda 45 days, and then emva kwalokho sobe sesikhokhelwa ke lesi store on your behalf wena, and then kuzofanele uhambe uyothatha lokho tshwala lokho kuka 10,000, and then ma usukuthathile lokho tshwala ka 10,000, after usuyalinda futhi u45 days, and then usuzothola wena u13,000, usubuyela back kuwena. So ngaleyo ndlela utholeni wena, mungathi uyabheka kahle, uthole lokho tshwala obukufuna, wazothola u13,000, yabo. Thole lokho tshwala obukufuna la, wazothola 13K, wabuyela back ephaketheni lakho after 45 days. So ngaleyo ndlela leyo la uyabona ukuthi kufana nokuthi ayikho, awulahlekelwanga lutho wena, ukunalokho uvele wazuza more. Ngenye indlela uthumele wena u10,000 wakho, wawusu ukwazi futhi ukuthi uhambe uyoclaimela yonke lento lena, uyabona, ulande amandla la. So ngaleyo ndlela ekugcineni uzokubona ukubaluleka kwelokhuzana kwe-PS kwale project esiyenzayo ukuthi sihlose ini. Ekugcineni kwakho konke sihlose ukuthi amandla omuntu abe ngakuyena. So if ezoba ngakuwena amandla, ngaleyo ndlela leyo uzokwazi ukuthi sibenefite sonke. Inkampani iyabenefita, nawe futhi uyabenefita. Right? Ngicabanga ukuthi ngizothanda ukuthi ngiyibambe lapho njengamanje. Ngiyabonga.